Wengane zakwethu impela sibona lapha na ke onto encane njengoba ke esizwakalise ukungename kahle neze ngomcimbi omkhulukazi okhona phana ke eThekwini ke ePeople's Park okuyona ke igcwalisa iSpring Picnic. Bafowethu impela phamba sikhuluma kakhulu ke siqale sinibingelele kuyona ke Mboso City MTV sithi nje uma saqala ngene kuyona channel yake wenza kulungile uciphize usubscribe nawo notification bell khona uzithola zonke izindaba keshisayo nazo ezitrendayo. Hayi ke wengane zakwethu impela sibona lapha ke iciko lika Maskande onto encane njengoba ke esevezi ke ukunganami kahle neze ngesinqumo ke esathoka abahleli balomcimbi. Bafowethu impela ke ukhala ngokuthi ke yana konto encane ke usengenele phana ke stage wadlala wathi yazini laba ke bangibholisa ke amazolo ubese waveza ukuthi impela ke seloko nje waqala ukufika phana ke endimeni ke yomculo kaMaskane njengoba ke esezike eseneminyaka ewu6 kodwa nje cha impela ke akazi nje awabhole amazolo lokho nje kuyaqala nje nqa ukuthi yena ke aperformele ke ezihlalo kanti ke wengane zawuthi impela ubese ke thi ke ningangibeze mina ke emcimbini uma nizongenza ke insila yephinti nisihambisa ama activation nijika nizothi asiperformele izihlalo. Angidakwa mina. Bafowethu impela kusho njalo phana konto encane ke ethukuthele ke egane ke onwabo ngesinqumo ke esathiwe ibona ke abahleli bomcimbi ngokuthi ke bamdlalise elike wengane zakwethu. Impela ke thina ke simboso sithi MTV sithi bafowethu impela ke ninganyakaze nihlale kuyona le channel ikona sondhulela zonke izindaba ke shishayo nazo ke ezenzekayo phana ke emcimbini ke we all white Gcwalisa iSpring Picnic okhona pha eThekwini ePeople's Park eKings Park. Hayi bafowethu impela thina ke ake sehle ngobondo idibana yona ivideo elandelayo.